Hey, nkosikazi. Enghlangane nomfundisi wakho la. Egalaji uthi hayi akubingelele. Ngikhola. Baba, kunini ngikhuluma nawe into eyodwa. Ngathini ngokuthi uphuma ubone umphakathi ungayifakile isuit nothayi. Buka nje manje, usuyiphoxe phambi komfundisi umuntu obaleke kangaka. Hayi bengiyothenga iphepha, bekungayona nje into etheni ukuthenga nje iphepha. Kodwa Khambule ngeke myeni wami. Uyasiphela lento yenza izojeopardize amathuba asindi ukuthi athole umkhonyana naye. Fanele bebekubona nje babone ukuthi uMr Khambule uyena ifounder yaka Khambule General Trading. Nkosikazi kwanuka kamnandi indle engiyibonayo lapha. Myeni wami uyazi nje ukuthi mina ngiyathanda ukuphekela umndeni wami. Ayikho into engiphatha kahle njengokuphekela umndeni wami. Yazi nje mengicabanga ukuthi khona abantu besifazana abangashadile. Yazi nje ungashadi kufana nesifo esibhlungu esikudla wedwa enhlizweni kube ngathi khona ocancathela ngembazi kube ngathi khona obasa umlilo enhlizweni. Hey, futhi ngcono nokungabi namazinyo kunokungabi namkhonyana. Uyazi indaba yabantu abangashadile ibhlungu ngempela. Nakho kwakho kudla baba. Nkosikazi. Nafaka ama sausage nga2 mina nganikeza iphalishi ngempela. We baba kade ngifunda ngibuka lapha ku YouTube. Bathi odokotela abaphesheya indaba yokuthi amadoda adla inyama kumele iphele ngoba iminyama idala igout. Kodwa ke phela mekuwukuthi usufuna ukuthi uyidleke inyama ugula ufungishiye nginganandoda ngimncane kangaka. Ngibe umfelokazi baba ngimncane kangaka ungayidla inyama. Kodwa mungithanda Khambule uzolidla iphalishi lele ngilipheke ngothando nesineke. Hayi kulungile ke ngizolidla. Cindy? I'll skip breakfast. No. Awuzoskip breakfast. Hlala phansi udle. Ufuna ukuthi mhla uthola umkhonyana athi mina ngangiqisha ukudla. Hlala phansi udle sisi. Angikufakelanga la sausage bakithi ngoba ngicabangile ukuthi umuntu wesifazane fanele athole isausage selithola kumyeni wakhe seshadile. Ma. Ngeke phela ngikunika ama sausage aKhambule. Usebenza kabi uKhambule ukuthi akwazi ukunginika la sausage. Baba, sicela usithandazela. Nkulunkulu nomuso namahawu siyabonga baba ngokudla othe wasipha kona manje uzona phakathi amen. Baba, thandazela into esiyidingayo la ekhaya ukudla kugcwele ama-fridge kugcwele amakhabethe. Thandazela into esiyidingayo. Okay. Nkulunkulu nomusa ngibeka nangu indodakazi Jehova olungileyo. Ukuthi uNkulunkulu masathi noma ephuma khala amahutha khala amakhwela khala yonke into bamise Jehova olungileyo ukuze akwazi ukuthola umkhonyana ebese uqhubeka uNkulunkulu nomusa umnikeze izingane ezimbili lumfana nentombazana konke nekucala ngakuJesu Kristu Nkosi manje uzona phakathi amen. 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 Hey, uyayiphendula uNkulunkulu imthandazi. Lithini ke iphepha webaba? Hey, kukhulunywa la imbuzi lezi zesiZulu eyitelekile ukuthi ayiseyihlatshwa kakhulu. Ayi kodwa namaZulu ayakuthanda ukuhlaba. Ahlabe ejabula, ahlabe ekukhala, ahlabe kuzelwa, ahlabe kufiwe. Ayikho indoda ehlaba njengendaba indoda yomZulu. Hayi bahlaba kakhulu bakithi. Ya kodwa phela ukwazi ungahlabi ngoba umuzi umiswe ikona ukuhlaba. Lo muzi umnje ngawo ukuhlaba. Cha khona bakithi indoda yomZulu mingahlabi nomfazi angazabaleka aphindele ekhaya kuyadingeka ukuthi kuhlatshwe. Nawe sindi nje ngiyakufisela ukuthi uthole indoda eyokwazi ukuhlaba. Angifuni usindabuye mina ezekhaya ngenxa yokuthi umkhonyana akahlabi. Kubalekile ukuhlabela amadlozi. Yazi ngavele nganenhliziyo eminyama. Safuna ukuthola amanzi. Baba, safuna ukuthola amanzi. Ngicela ungamosha amanzi ami efridge. Uphuza amanzi ompompi. Ngizokubekela leli phalishi uzolidla ebusuku. Ma. Sithola amanzi. Ngena makhi. Unjani Ntombi? Hayi bo wemakhi. Wasuka muhle kangaka njengathi kuzolotshelwa wena. Makhe angithi ngezwe ngawo ukuthi ngodlale ngiyichuphile awukahle umhlela ngawo. Cha kuhleke emakhelwane ngoba uyalalela uma ngikhuluma. Manje ungitshele. Bathe nje kuzoba umalini ukulobola umntaka dadweni. Hayi angazi makhe. Angikho sure. Makhelwane ngithema ucabanga. Kona bengeke ngezwe ngathi kuzoba u35,000 kodwa ke angike. Imali engaka? Ngesekeni. Hayi momakhe. Kodwa mekuwukuthi yena u35,000. Shuthi usindisiwe wami uyobala ko 350. Hayi ngeke makhe. Imali engaka ngani? Phela usindisiwe fresh brand new from the box. Yeah. Lo wakwini 2 weingane already. Une diploma, usindi wami une degree.
Yeah. Umshana wakho wazalelwe ekhaya, usindi uzalelwe emshadweni unomama nobaba banebhizinisi. Lelo business futhi liyothola yena nomkhonyana wakhe. Lalela ngemake ngikuchazela. Uyabona uSindi une degree, lo wakami une diploma. Kuyafana lapho, odi bonke. Uyayizwa lonto? And lo wakwami unezingane eziwu2. Ingane yomfana nentombazana. Ukhombisa ukuthi uyakwazi ukuzala. Akunandaba ukuthi obaba bazobahlukene. Kodwa kusalayo uyakwazi ukuzala unkosikazi nje ozokwazi ukumela umuzi wakhe. Mama Khilwane. Makhe, ake ngikufundise-ke sisi. Uyabona mengabe nisuke niyalapha nani kuyoniyodunusa niyothenga lento zene ezamasekeni. abandoned pig. Kubiza kancaneke nala kuthenga khona thina. Uyabona nje thina la sithenga khona. Kuyasho ukuthi o brand new, into zangempela. Lalela makhe, lalela ngikuchazela. Uyabona njengoba sithenga lapha abandoned pig nje, ukuthi baphethe izinto eziyiquality. Uyezwa? Njengoba baphethe izinto eziyi-quantity nje laphana, ufuna ileda, uthola i-January leda. Uyezwa lonto? Izinto zalaphana zi-right, yikho singasaye ey'tolo nje. Mama Khilwane, ngathi kuningi ngisazokufundisa khona ukubone nezimoto ukuthi lezi ayisuke seyikhandwe kaMbhekiseni ibiza kancane kunalezi esiyithenge ezitolo emagaraji. Angeke ngikwenze. Kodwa sizihamba. Hayi makhe, ngeke ngizoba late. Umshadade wethu uzolotsha. Angifuni bese kuba late mina nje. Ngaze ngifike late nasebantu. Hamba nesikete esingathi condom. Lotshola ulotsholwane. Awulotshola uSindi. Novala imlomo la. Miss Zulu, ay angimemi lo. Angibafuna abangashadile emshadweni. Yini kodwa nkosikazi ubalani la? Hayi baba, ngibhala nje amagama elist. Angithi uyazi ukuthi efonini phela ibuye ilahleke ifoni ibuye icrash. Kanti ngifuna ukuthi mhla kushada uSindi ngibe nawo wonke amagama abantu ababalekile ngifuna baze emshadweni. Hayi, umqondo omuhle ka, umqondo ophusile lo ukuze ifoni ingaye crash kubalekile ukuthi wenze kanje. Nami kuyofuna ukungenzele. Baba kubalekile ngempela ngoba manje angifuni ukulahlekelwa yilezi zinamba. Uyazi ukuthi izingane zamanje ukuthi seyithanda nje imishado emncane nabantu abasondelene nazo kuphela. Yini phela vele kufuna kube kanjalo. Uma unenqwaba yabantu, hayi isisidala leso. Hayi bo thina sasibhalela ka Radio Zulu umuntu mezoshada kwazi nje izwe lonke ofuna ukuzeze. Kodwa ke ngizothini phela? Ingakho nje ngibhala abantu abawu2000 kuphela. 2000? Hayi no nkosikazi ngeke angathi uyadlala ke phela manje 2000 emkhulu kakhulu. We baba, uyazi ukuthi sengisusa abantu abangakanani kule list. Ngisuse ngazi ngasusa uthisha wayifundisa uSindi ecrash. Abasesontweni kangisabali nje ngisazozondwa mina ngizondelwa le list. Hayi, kulungile mhlambe naye ke uSindi uzokujabulela lokho. Awungeke angajabuli bandla we baba. Uyazi usafanele ukuyolinganisa lesude sasiyithengile na last year siqashe lo mfana obesebenza eoffice sitshela ukuthi uzoshada noSindi. Oh, hayi ukuthi angiboni le osudi sazongene. Angiboni. Mhlambe ke phela bengingakuhle ukuthi umthole lenye. Hayi cha baba uzohamba uyojima. Phela kufanele simoshe imali uSindi sazoshada. Kofanele umshado ube phambili. Hayi no. Kulungile. Bese ngiyobeka iglass le yamanzi. Uyiwasha ungayibeki ikusinki ingawashiwe. Okay. Sindi, mama wakho bekafonile namhlanje. Did she leave a message? Hawu mfazi amazi mama Keisha ke 24. Ufuna indoda entsha uyabuza ukuthi kwenzakalani ngabe ukuthi ifoni yakhe iphile i-on kumele kusebenzeke ke mfazi. You know, I don't understand my mom. She thinks that my life won't be complete until I find her. Ke mfazi wena uyajabula wami mama unenhliziyo ephi? Unenhliziyo empilo ya mama Shema. Here's good thinking. Ukuthi utshintsha amadoda every week. That's your problem. Phela mina ke sithi last month ngithole 2 kuphela. Ew, that's just disgusting. Oh. Phela bele mina na kumele siyele eyadini siyojiva kahle uyoshaza kazodwa ke mkazi kubonakala maybe bless uzobuya ngayo kuyolala amavuso. No thanks. I have more important things to do with my time. Njengani ngalama book club la wakho? Hawu thi ngikutshele ke uthi ungamfonela anytime kodwa maku 12 no 1
basaliwe ngumfonini uzaba sefonini nosisi wakhe ohlala eMhlanga Ridge odriver iMercedes Benz ngaba weekend Okay. indoda nayo I've got more important things to do. siyabuya ke mfazi Thank you. mfazi ima mfazi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.